Ngicela abazalwane siphinde sivule amabhayibheli ethu kwincwadi ekaJakobe chapter number 2. ekaJakobe chapter number 2. Namhlanje sifunda lapha kuverse number 21 kuya kuverse 26. ekaJakobe chapter 2 verse 21 kuya kuverse number 26. Fundeka kanje. Abraham ukhokho wethu akalungisiswanga yini ngemisebenzi lapho enikela ngendodana yakhe Isaka altare na? Uyabona ukuthi ukukholwa kwasebenza kanye nemisebenzi yakhe, nokuthi ukukholwa kwangempela kupheleliswa ngemisebenzi. Wagcwaliseka umbhalo uthi uAbraham wakholwa uNkulunkulu kwabalelwa kuye ukuthi kungumlungu. Wayesebizwa ngokuthi ungumngane kaNkulunkulu. Ngiyabona ukuthi umuntu uyalungisiswa ngemisebenzi, hayi ngokukholwa kuphela. Kanjalo uRahabi isifebe akalungisiswanga yini ngemisebenzi ngokuba wemukela izithunywa wabuye wazishushumbisa ngenye indlela na? Ngokuba njengalokhu umzimba ngaphandle komoya ufile, kanjalo nokukholwa ngaphandle kwemisebenzi ufile. Ngicela siqhubeke. Siyabonga Nkosi nasekuseni ukuthi sihlangene ezweni lakho. Sizofunda uNkulunkulu engcwele mayelana nokukholwa kwangempela, ukukholwa kweqiniso. Njalo uNkulunkulu engcwele masifika emazweni adinga ukuyihlola, siyathuthumela ukwazi ukuthi Nkosi uJesu uthe kukhona abawufika kuye bethi Nkosi, Nkosi, asishumayelani ngegama lakho, sikhipha amadimoni ngegama lakho. Nkosi uJesu ithi ngosukuma ngalelo langa nithi angizange nginazi. Lawo Nkosi angamazwi asabisayo esingafisi noyedwa Nkosi owake wangena kule ndlu wezwe izwi lakho awenze lawo. Sizibanda Nkosi kulo mzuzu kulesikhathi ukuthi kube isikhathi sokuyihlola, hayi ukuyihlola Nkosi ukuba kube ngokulahlwa, kodwa ukuzihlola ukuba kube ngokusindiswa. Ukuba Nkosi uma ukukholwa kufunyanwa kuyilokho Nkosi ongenayo imisebenzi esindisayo, wenze Nkosi inhliziyo ithambe, amadoda aguqe, avume uJesu Kristu njengenkosi, kube ukusindiswa kweqiniso. Size Nkosi uchaza lamazwi, sizibanda lapho kwaqonda lamazwi ngoJesu Kristu Nkosi. Amen. Esonto edlule ma siphuma lapha kwi-baptism, ufana wethu lomncane weza kuthina wathi nawe uyacela manje ukuthi abhabhadiswe. I do believe ukuthi ufayekade observer lokuyiwa kuyabhabhadiswa, naye wathi uzelele bethi no, nami ngiyacela ukuthi kulowo nami ngingibhabhadiswe. So sayitshela ukuthi hayi no, mhlawumbe ngenzeka ukuthi akaqonda ukuthi ubhabhadiswa abantu abanjani. Sasimchazela ukuthi hayi no, phela ukuze ubhabhadiswe kumele ukuthi ukholiwe uJesu, uvumile izono zakho and so on. Olifanda wathi ukuthi hayi no, lodwa ngiyikholiwe, uma uthi khona ukusele ngisengakholwa namanje. Ngoba ngiyafisa ukuthi ngibhabhadiswe. Arasange-ke bazalwane simbhabhadise. Ora yini samtshela yona ukuthi no, lokho kusho siyakholwa ngempela, uyakholwa ngempela, kodwa-ke sizolinda kuqala ukuthi indlela ophila ngayo ihambisane namazwi wakhipha ngomlomo wakho. Uma indlela ophila ngayo sihambisana nalento oyishoyo kuthina namhlanje, siyobeke sesiyakubhabhadisa nawe egameni likaJesu. Yana bazalwane, yona into engifuna siyibheke ngokujulile futhi nanamhlanje. Ifisa sibheke iqiniso lokuthi ukukholwa okusindisayo ubonakala ngemisebenzi. Ukukholwa okusindisayo ubonakala ngemisebenzi. Kulolu kusho ngamazwi omlomo ukuthi ngiyakholwa,
Kodwa uma imisebenzi yokukholwa ingekho, iBhayibheli lithi lokho kukholwa kuyize futhi ukukholwa ongasindisi. Kulamavesi esikuwo noma kulesigaba esikuso kusuka kuverse 14 kuya kuverse number 26. uJakobe usinika uhlobo olubili lokukholwa. Kuverse 14 kuya kuverse number 20 uthi khona ukukholwa ongasindisi noma umuntu enakho kodwa lowo muntu akasindisiwe. Kodwa kuverse number 21 kuya kuverse 26 uthi khona ukukholwa okusindisayo. Lokhu-ke uma umuntu enakho lowo muntu usindisiwe. Tshumayelo edlule sibheke kabanzi ukukholwa ongasindisi. Noma ngabe umuntu unakho kodwa maye nakho akasindisiwe, and ma ukungekho ngaka-advise ukuthi uphinde ubuyele uyoyilalela ukuze ukwazi ukwenza i-connection nalokho esizokhuluma ngako namhlanje. Namhlanje bazalwane sizobheka uhlobo lwesibili lokukholwa, and ukukholwa esizobheka namhlanje ukukholwa okusindisayo. Ukukholwa okusindisayo. Umbuzo uthi sihlukanisa kanjani? Sikwazi kanjani ukubona ukuthi noma lo muntu enakho ukukholwa kodwa lokhu akubona ukukholwa okusindisayo? Sikwazi ukubona kanjani lokukholwa lokukholwa okusindisayo? Sibona ngani ukukholwa okusindisayo? Iziphi izimpawu zokukholwa okusindisayo? Ukukholwa okusindisayo bazalwane kuvela ngemisebenzi. Kuvela ngemisebenzi. Khona imisebenzi uJakobe ayibiza ukuthi imisebenzi yokukholwa. Maye khona lo msebenzi kusho ukuthi umuntu usindisiwe. Maye ngekho lo msebenzi yokukholwa lo muntu othi unako ukukholwa akasindisiwe. Ukukholwa okusindisayo kuyi-opposite yokukholwa ongasindisi. Mina ngento esizokhuluma ngayo namhlanje sizothatha i-direction ephikisana nayo yonke into esikhulume ngayo ngesonto edlule. Ngesonto edlule besibheka ukuthi kunjani ukukholwa ongasindisi. Namhlanje sobheka ukuthi kunjani ukukholwa okusindisayo. Ukukholwa okusindisayo kwenza i-opposite yokukholwa ongasindisi. Ngiyakukhumbuza nje kancane kuverse 14 kuya kuverse number 16 sithe ukukholwa ongasindisi kukhuluma kuphela. Kukhuluma kuphela. Kodwa namhlanje sokubona ukuthi ukukholwa okusindisayo-ke kuyakhuluma bese kuyenza-ke kona. Akugcini nje ngokuthi uJesu inkosi kodwa kuyamthobela uJesu. Akugcini nje ngokumbiza uJesu ngenkosi njengokuthi uJesu uyosukuma ngalelo langa hambani bezibonga bangathi. Akugcini ngokumbiza uJesu ngenkosi kodwa kuyamthobela njengangenkosi. uJakobe usenzele last week isibonelo sesihawu. Noma sokuhawukela umuntu ethe nawe umuntu uyafika kuwe ulambile akagqokile bese uyamhawukela mhlawumbe Nkosi yami bandla ngathi ungathukumala ufudumale usuthe naseswini. uJakobe akumsizi ngalutho lokho. Manje ungamniki isembatho ungamnikezi ukudla noma ungasho amazwi amnandi njengalawo kodwa lokho mazwi awumsizi ndawo. Uyayithatha-ke loo nto umfanisa nseni ukukholwa ongasindisi. Ukukholwa ongasindisi njalo ukhuluma into right kuphela. Yabona into ethi ngakholwa uJesu wafa esiphambanweni. Ukhuluma zonke into right ngikholwa Yesu kaNkulunkulu kodwa uma ingekho imisebenzi lokho kuyizeleza. Uverse 17 kuya kuverse 20 sibhekile ukuthi ukukholwa ongasindisi yilo kukholwa okwazi kuphela. Okwazi kuphela kodwa kwenza lutho kuyazi. Yazazi into right, yamazi uNkulunkulu, yasazi isihogo, yazi ukuthi kuyisoni, yalazi ivangeli, kodwa kwenza lutho. UJakobe ukufanisela ukukholwa kwamadimoni. Amadimoni amazi uNkulunkulu, ayazazi nawo ukuthi ayizoni, ayazazi ukuthi ayishogwele, and ayithuthumela ngalokho. Kodwa akwasizi ndawo ngoba waphenduka ezonweni zawo, awamthandi uNkulunkulu, awamthobeli uNkulunkulu, awenzi lutho maqondana nolwazi lwawo. uJakobe ukukholwa-ke ongenzi lutho kunjalo ukukholwa okufanele ukukholwa kwamadimoni. Bale sobona namhlanje opposite. Ukukholwa okusindisayo yalazi ivangeli, kuyamazi uNkulunkulu kodwa agcini ngokwazi kuyathoba. Agcini ngokwazi kuyenza. Ulwazi luholele ekwenzeni. Ulwazi luholele ekwenzeni. Namhlanje bazalwane ngifuna ukubheka izibonelo ezimbili zokukholwa okusindisayo. Izibonelo ezimbili zokukholwa okusindisayo. Kuverse 14
verse number 21 kuya verse 26 sibona isibonelo ezibili zokukholwa okusindisayo. Ilasoyenza abazalwane namhlanje sizofike sithi ukukholwa kwangempela kubonakala kanje. Na i-example yokukholwa kwangempela. Then masiveza ukukholwa kwangempela sokusithi lowo nako-ke wena uma uqhathanisa nalokho ngabe kuyiqiniso. Okay, uma ukukholwa kwangempela kunje nawe uklem ukuthi uyakholwa ngabe lokho nabo ukholwa kunjena yini? And mangenjalo bazalwane yomele ngempela ukuthi ubhekisise ukuthi ngabe ukholiwe yini ngempela uJesu Kristu. Lesoyenza namhlanje bazalwane sokwenza into engicabanga ukuthi sonke singesibone uma uye ey'tolo uyothenga especially uma uphethe imali eyiphela. Bafike bayithathe baloke bengathi bayiphakamisa bayenze. Angaze ngibuze bazalwane basobhekana but what I'm sure ukuthi there is a special training abanikezwa yona and abatrainwa ngabafeki. No, bakhonjiswa ukuthi uthandwa ngempela nje. Uthandwa ngempela nje. Uma uthatha ukuphakamisa emqondweni wakho ubheka ukuthi kunjengalo engafundiswa ngawo ukuthi uthandwa ngempela nje. Uma ungenjalo kusho ukuthi uyifeki. Ngabo must they know the original. Bayawazi uthandwa ngempela ukuze mabe bheka lo munye bakwazi ukubona ukuthi uyifeki uma ungafani ngempela. Nokholwa kwethu bazalwane kumele senze njalo. Namhlanje sophakamisa izibonelo ezibili uJakobe asiphakamisela zona. Isibonelo sika-Abraham esosithatha sisibeke phezulu sokukholwa kwangempela. Isibonelo sika-Rahabi esosithatha sisibeke phezulu. Bese umbuzo uzothi-ke lezi izibonelo zokukholwa kwangempela lokhu kwakho ukukholwa uma uqhathanisa nalokhu kwangempela ka-Rahabi noka-Abraham ngabe kuwangempela ukuqhathanisa nawo. Ma ungenjalo bazalwane nawo amazomfuthi ukwasho kusiqala nje kuverse number 20 siwulandile. Uyathanda yini ukwazi ukuthi ukukholwa ongenayo imisebenzi uyize na? Amabazi if ungabuka ukukholwa kwangempela bese ukubo kwakho uphinde ubone ukuthi okwakho akufani nalokho bese uphinde uhambe nesibindi sokuthi uyakholwa. Uthi uJakobe isula ngempela. And igama elithi isula lisho umuntu ongakwazi ukucabanga, lisho umuntu ongaphili ngendlela efanele. Lisho umuntu ophila ezonweni, lisho umuntu ongenzi ngendlela efanele. Ngaba ungabheka lokho original bese ubheke lokwakho uphinde futhi ubone ukuthi lokwakho akufani naloko original. Kodwa bese uphume namhlanje uyibiza ukuthi hayi mina ngiyikholwa, mina ngiyakholwa, then ngokamazi kaJakobe isula ngempela. Sibonelo sokukholwa ka-Abraham isona soqala ngaso. Verse 21 kuya kuverse number 24. Uverse Abraham isibonelo sokukholwa okusindisayo. But uAbraham isibonelo sokuthi ukukholwa okusindisayo kuveza imisebenzi akuhambi kodwa. Kuhamba nemisebenzi. But bazalwane ngifisa ukusho nje as a disclaimer sisuka ukuthi indlela uJakobe aliveza ngayo leqiniso uliveza ngendlela ethusayo futhi edindayo. So lelinye lama passage kwiNew Testament engicabanga ukuthi inzima kakhulu ukuliqonda noma usuqondile inzima kakhulu ukulichaza. So you will bear with me and then ulandele every step of reasoning esiwabona la kule verse ukuze sifinyelele ku same conclusion ethi ukukholwa uhambisana nemisebenzi. Ukukholwa uhambisana nemisebenzi. uJakobe ma uyilalela la ngendlela aveza ngayo uveze ngathi uphikisana nompostoli Paul noma ulungisa umpostoli Paul. Ma kuthi uke wayifunda nje incwadi zampostoli Paul uyazi ukuthi uthini ukukholwa nemisebenzi. Kodwa ngendlela uJakobe akhuluma ngayo la uthi ma uyilalele kube ngathi uyaphikisana nompostoli Paul. Buka nje uJakobe ayishoyo masabuyela back kancane verse number 21. Uthi verse number 21 uAbraham khokho wethu akalungisiswanga yini ngemisebenzi. So ulindele impendulo ethi walungisiswa ngayo, right? These are rhetorical question, imbuzo ngumbulo, imbuzo enempendulo phakathi. Abraham akalungisiswanga ngemisebenzi, ulindele impendulo ukuthina sonke ezothi walungisiswa ngayo, right? Ku verse number 24 uyibeka ngendlela uthi niyabona ubeka as a conclusion fika enze argument
Bese kuverse number 24 athi niyabona ukuthi umuntu ulungisiswa ngemisebenzi hayi ngokukholwa kuphela. Niyabona umuntu imisebenzi yamlungisisa umuntu akubona kuphela ukukholwa ukulungisisa umuntu. Strange, isn't it? Kuverse number 25 kanjalo uRahab isifebe akalungisiswanga yini ngemisebenzi na. Nakhona it's a rhetorical question impendulo kumele ithi walungisiswa ngayo imisebenzi. Uzwakala uJakobe sengathi uthi umuntu ulungisiswa ngemisebenzi. But ngifuna ukuzwisa into esho umpostoli Paul. Umpostoli Paul uncwadi kaBaseRoma chapter 3 verse 28. Ngakho ke sithi umuntu ulungisiswa ngokukholwa ngaphandle kwemisebenzi yomthetho. So umpostoli Paul mayishumayela uthi umuntu akalungisiswa ngemisebenzi. Umuntu ulungisiswa ngokukholwa. Yakubuza bazalwane ukuthi ngabe labazalwane baphikisana kwindlela ababhala ngayo uJakobe nompostoli Paul. But into esiyaziyo basis yayo yonke into sokhuluma ngayo ukwazi ukuthi iBhayibheli ibhalwe uMoya Ongcwele, iBhayibheli alinawo nokuphikisana okuncane. Osho basibone ngathi into yaphikisana indlela esi-understanda ngayo, but akukho nomncane ukuphikisana. But ukuze siqondeke ukuthi uJakobe uthini and sibone ukuthi le nto akhuluma ngayo iphambana nale umpostoli Paul ayishoyo, kumele sichaze lela gama elithi ukulungisiswa ngemisebenzi. Yes, uJakobe usho njalo uthi umuntu ulungisiswa ngemisebenzi, but kusho ukuthini ukulungisiswa ngemisebenzi? Ningi imbono nama-views akhona maqondana nalokhu, ngifuna ukuvezela amabili then ngizobe sengithatha lesithathu engicabanga ukuthi iyona efundiswa yizwi lapho. Abanye bathi kusho lo ubhaliwe kusho nje ukuthi umuntu ulungisiswa ngemisebenzi. They tell it as literal as it is. Kusho lo ubhaliwe kusho ukuthi ukuze ube nobudlelwano noNkulunkulu, ukuze ume ulungisisiwe phambi kaNkulunkulu, uNkulunkulu akumemezele ngolungileyo phambi kwakhe, kumele wenze imisebenzi ethile bese uthi lo msebenzi yakho wenzile kube iyona ekulungisisa phambi kaNkulunkulu. So they take it literal as it is. Arubuze ngambuza wona, if bekunjalo bazalwane ngabe khona la phakathi kwethu ongama athi le ndlela nje ngiphila ngayo mina ingenza ngilunge phambi kaNkulunkulu. Actually mina mongabuka impilo yami nje ungibuke ekhaya ungibuke emsebenzini, le mpilo lengiyiphilayo ngaphandle nangaphakathi ingenza ngiwumuntu olungile phambi kaNkulunkulu. I don't think bazalwane ukhona umuntu ongamasho kanjalo. I think le view noma ucabanga kanje kuphambene nevangeli, kuphambene liclear umuntu akalungisiswa nomsebenzi. Iheresy le isifundiso samanga. Mawucabanga ngale ndlela ukholwa isifundiso samanga. Verse 21 uthi uAbraham walungisiswa ngemisebenzi. Yes, ngesikhathi uAbraham ethatha indodana yakhe eyokwenza ngayo umhlatshelo kuGenesis chapter 22, leso senzo leso samlungisisa uAbraham. Oh, kusho ukuthi uAbraham walungisiswa ngemisebenzi. But eqeda kusho lokho uJakobe uphinde aye kuverse number 23. Asibuke bazalwane kuverse number 23. Kuverse number 23 isibonelo lapho uAbraham elungisiswa khona ngaphandle kwemisebenzi. Kuverse 23 uthi lapha khona uJakobe chapter number 2. Kwagcwaliseka umbhalo othi uAbraham wakholwa ngoNkulunkulu kwabalelwa kuye ukuthi kungumlungu. Inini lapho uAbraham akholwa khona uNkulunkulu kwabalelwa kuye ukuthi kungumlungu. Genesis chapter 15 lapho uNkulunkulu wayemthembisa inzalo emkhiphe ethi akabali inkanyezi angakwazi ukubala isihlabathi zolwandle, kwathi inzalo yakho uyoyenza ibe njalo. uAbraham wakholwa lawo mazwi lawo, and iBhayibheli ithi ngokukholwa kaAbraham kwaba ukulunga kuyena. Ngesikhathi uAbraham enza njalo bazalwane wayengenzi nowodwa umsebenzi, walungisiswa ngaphandle kwemisebenzi. So sikhuluma ngama-event amabili, sikhuluma nge-event kaGenesis chapter 15 ne-event kaGenesis chapter 22. Chapter 15 uAbraham uvezwa elungisiswa ngaphandle kwemisebenzi. 40 years later kuGenesis chapter 22 uAbraham uvezwa elungisiswa ngemisebenzi. Okusho ukuthi lezi zinto lezi zikhona zombili. There is a time lapho uAbraham elungisiswa ngaphandle kwemisebenzi, and umpostoli Paul ekhotha kuncwadi kaBaseRoma chapter number 4 verse ukuthi akekho umuntu olungisiswa ngemisebenzi phambi kaNkulunkulu. Uthi ngisho uAbraham akalungisiswanga ngemisebenzi, walungisiswa ngokukholwa. So what a conclusion esingayiveza la. Le verse bazalwane alisho ukuthi khona imisebenzi ekumele uyenze. Ayikho imisebenzi umuntu ekumele ayenze uzalungisiswa phambi kaNkulunkulu. So the interpretation is not a correct interpretation.
abantu basindiswa ngomusa ngokukholwa ngaphandle kwemisebenzi. Basindiswa ngokugcina umthetho, asindiswa ngokugcina isabatha, asindiswa ngendlela esigqoka ngayo, asindiswa ngokuathenda isonto, sisindiswa ngomusa ngokukholwa kuJesu Kristu kuphela. Enye interpretation abazalwane abayivezayo ukuthi leli gama elithi ubulungisiswa uAbraham umpostoli Paul usebenzisa ngendlela ehlukile noJakob usebenzisa ngendlela ehlukile. Umpostoli Paul yena mayekhuluma ngokulungisiswa ukhuluma ngento eyenzeka ngaphandle, ukhuluma ngesenzo somthetho, nakho uNkulunkulu kwinkantolo yasezulwini ememezela isoni ngokuthi silungile. uJakobe yena mayekhuluma ngokulungisiswa ukhuluma ngento eyenzeka ngaphakathi, lapho umuntu ephilela uNkulunkulu eba ngolungile phambi kaNkulunkulu. They conclude ukuthi labazalwane bakhuluma ngokulungisiswa ongafani. Again, ngobheka lamagama kwindlela asetshenziswe ngayo, these are exact the same ways. Grammatically, amagama afana ntsentse esingakwazi ukwahlukanisa. So incazelo esizoyithatha bazalwane, incazelo yesithathu, and lo ncazelo leyo ithi ukulungisisa umpostoli Paul akhuluma ngako nokulungisisa uJakobe akhuluma ngako ukulungisisa okukodwa. This is the same justification noma ukulungisisa okufanayo. But into engafani la ukuthi balwa nezinto ezingafani noma badefenda izinto ezingafani. Umpostoli Paul yena ubeka nesifundiso samanga esibizwa ukuthi legalism. Legalism ilento ebethu ukuzulungisiswe phambi kaNkulunkulu kumele usoke, kumele ugcine isabatha. So lezo ifundiso lezo bezithi umuntu ulungisiswa ngemisebenzi. So umpostoli Paul bayibhale ezakhe incwadi usuke ethi no, umuntu akalungisiswa ngemisebenzi, umuntu ulungisiswa ngokukholwa kuphela. But uJakobe isifundiso alwa naso isifundiso esibizwa ukuthi antinomianism. Yona-ke isifundiso lesi isifundiso esithi mawukholiwe nje uJesu Kristu noma ungaphila kanjani, mawukholiwe nje uJesu Kristu. Even namanje leso sifundiso sikhona, sometimes sisibiza ukuthi easy believism noma extreme grace, ukuthi nje mawukholiwe nje uNkulunkulu noma ungaphila kanjani noma ungaqhubeka uhambe uyophila ngendlela ophila ngayo, so noma ezikholiwe nje ezulwini. Ayakhohle bazalwane, ngelinye ilanga ngibona ivideo yobaba owayekade ehleli namadoda uphuza utshwala, then esedaniwe naye wasukuma waqala wakhuluma ngeBhayibheli, wakhuluma ngeBhayibheli, and abantu babethi-ke uyabona into kaNkulunkulu ayishiyi noma ngabe ususa ematshwaleni lokhu ihambe nawe ukanje lo baba ushumayela etshwaleni. No. Leso sifundiso esijalo bazalwane ileso sifundiso se-antinomianism esithi nje mawukholiwe nje noma ungaphila noma kanjani emphakathini. So uJakobe ulwa naleso sifundiso. Laba bakholwa lesifundiso bakholwa ukuthi ungaba yikholwa kodwa uphiliso womuntu ongakholwa. Actually lezinto lezi ziyalandelana, uqala ube yikholwa, eqala ukholwe bese kudlula iminyaka kuyimandeke uphiliso kwekholwa. Usho ukuthi impilo yekholwa iyakulandela, uqala ube yikholwa bese impilo yekholwa iyakulandela. Izakamuntu. But uJakobe la uthi ukholwa okusindisayo kuveza imisebenzi. Make nje ukholwa kwaba khona nemisebenzi izoba khona. Lezi zinto akuzona izinto ezilandelanayo. Awukholwa bese impilo yokukholwa ikulandela late. Wakholwa nje nempilo yokukholwa isilandela. uJakobe uveza lezi zinto ziyama-twins, ziyamawele lezi zinto ziyahambisana. Make ukholwa nemisebenzi yokukholwa izoba khona makukhona ukukholwa. Kama sikangeka ngendlela ama-reformers athi sisindiswe ngokukholwa kuphela, kodwa ukukholwa okusindisayo akuhambi kodwa, akuhamba nemisebenzi. So sindiswe ngokukholwa kuphela, yes, that's true, but ukukholwa okusindisayo kona, ukukholwa okuhamba kodwa, ukukholwa okusindisayo, ukukholwa okuhamba nemisebenzi. Kanti kufuna sibheke indlela uJakobe akuveza ngayo leli qiniso leli kuverse 21. Uthi uAbraham walungisiswa ngemisebenzi. uAbraham walungisiswa ngemisebenzi. Izindaba ezinhle abazalwane ngifisa ukuvezela zona ukuthi uJakobe akagcini ukuthi uAbraham walungisiswa ngemisebenzi. Uyachaza ukuthi ukuthini ukuthi uAbraham walungisiswa ngemisebenzi. Uyasivezela and amavesi sokubona ukuthi kusho ukuthini ukuthi uAbraham walungisiswa ngemisebenzi. Verse 21. Ukhokho wethu akalungisiswanga yini ngemisebenzi lapho enikela ngendodana yakho Isaka e-altare. Verse 22.
uyabona ukuthi ukholwa kwakusebenza kanye nemisebenzi yakhe nokuthi ukholwa kwapheleliswa ngomsebenzi. So naye indlela uAbraham achaza ngayo, indlela yokuqala kakhulu lokhuza uJakobe achaza ngayo ukuthi ukulungisiswa kuza ngemisebenzi. But kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi ukukholwa kusebenza kanye nemisebenzi. Ukukholwa kusebenza kanye nemisebenzi. Verse 22. Futhi sibone le verse 22. Uyabona yini ukuthi ukukholwa kwakusebenza kanye nemisebenzi yakhe? So into yokuqala ishoyileyo usho ukuthi ukukholwa kusebenza kanye nemisebenzi. Ngabafundi bazalwane, uJakobe into engivezayo noma into uJakobe ayishoyo usho ukuthi ukukholwa nemisebenzi into engahlukaniseki. Ukukholwa make kwakhona ukukholwa nemisebenzi ikhona. Kodwa into ezaqala ukukholwa, kodwa lokho ukukholwa lokho kuhambisana nemisebenzi. Ama-twins lawa izinto ezisebenza ndawonye, izinto ongeke wakwazi ukuzihlukanisa. Yingakho ukukholwa kwakusebenza kanye nemisebenzi. Okusho ukuthi zazingahlukani lezi zinto, zazikhona zowu-two, kwakukhona nemisebenzi ikhona, and lezi zinto zazithwina noma zazihambisana, zisebenza zombili lezi zinto. Awukwazi ukuhlukanisa, awukwazi ukuthi mina ngokukholwa, awukwazi ukuthi mina nginemisebenzi. Maka wakhuluma ngokukholwa nemisebenzi ikhona, wakhuluma ngemisebenzi nokukholwa khona, ziyi-twin lezi zinto zowu-two. Yakhumbula verse number 18 ukuthi 10 lapho verse number 18 ngesikhathi akaduwisho, kepha omunye uyakuthi unokukholwa bese nginemisebenzi, bese conclusion ithi ngikhombisa ukukholwa kwakho ngaphandle kwemisebenzi, mina ngizokukhombisa ukukholwa kwami ngemisebenzi yami. Mina uJakobe wasaying akwazi ukuba khona ukukholwa imisebenzi ingekho. Uma kukhona ukukholwa nemisebenzi ikhona, lezi zinto zowu-two ayihlukani. Njengalesisho sesizulu engicabange ngaso uma ngicabanga ngale ndaba esithi ayinuki ngusiwe. Ayinuki ngusiwe. Owafunda lesizulu uyasazi leso simo. Ayinuki ngusiwe. Sisho ukuthini? Azosichaza lesizulu. But sisho ukuthi uma kunentuthu yokosa ingoba kosiwe. Intuthu yokosa ihambisana nokosa. Izinto engeke zahlukana, ukwazi ukubona intuthu kungekho la kusiwe khona. Lezi zinto zowu-two ayihlukani, ziyahambisana. Bana nalabo abathanda amakhekhe, awukwazi ukuthi ngicela ungenzele i-carrot cake kodwa ungawufaki u-carrot. I-carrot cake izoba no-carrot. Make kwasusa u-carrot akuseyo i-carrot cake. So lezi zinto zowu-two ayikwazi ukuhlukana, izinto engahlukani. Injalo-ke bazalwane imisebenzi nokukholwa. Izinto engeke zakwazi ukuhlukana, awukwazi ukukhetha ukukholwa kusala imisebenzi. Awukwazi ukufaka imisebenzi ingekho ukukholwa. Lezi zinto ayihlukani. Ingakho ethi uJakobe ziyasebenzisana lezi zinto. Kanti ngifuna ukuveza ukuthi zisebenzisana kanjani. I know ukuthi abanye masikaya nje ngokwe-maths kancane bathi zisebenzisana ngokuthi u-1 plus 1 2, okusho ukuthi imisebenzi nokukholwa kuyahambisana bese kwenza ukuthi umuntu alungisise. No, azisebenzi kanjalo. Ziyasebenzisana kodwa zisebenzi kanjalo. Zisebenza ngokuthi ukukholwa kona kukodwa uzala ukulungisiswa kanye nemisebenzi. Uma kukhona ukukholwa, into ezokwenzeka ukuthi kuba khona imisebenzi yokulungisiswa. Ukukholwa kumzali, umama, bese imisebenzi ibe ingane. Kodwa uma ukukholwa kukhona kusho ukuthi izoba khona nemisebenzi. Lezi zinto zowu-two ayihlukani, ziyasebenzisana. Azisebenzisani ukwenza umuntu alungisiswe, kodwa ukukholwa ikona okulungisisayo. Kodwa uma kuye kwamlungisiswa umuntu, lowo muntu lowo uzoba nemisebenzi. Yini nje efanayo bazalwane nesihlahla kanye ney'thelo, ama-fruit esihlahla. Zombili lezi zinto ziyisihlahla zombili. Uma ukhuluma nge-fruit, awukhulumi ngenye into engaphandle kwesihlahla, ukhuluma ngephathi yesihlahla. Kodwa khona ezalene kulamaphathi omabili. Isihlahla, isiqu, impande, ama-leaves, iyona yonke into, iyona yenza ukuthi kube khona ama-fruit. But uma ukhuluma ngama-fruit, awukhulumi ngento ehlukile kunesihlahla, ziyinto eyodwa. Isihlahla lesi into eyodwa. So uJakobe uveza ukuthi lezi zinto zowu-two ziyinto eyodwa. Imisebenzi, ukukholwa, ziyinto eyodwa, zakhe into eyodwa lezi zinto zowu-two. Kodwa ayifani lezi zinto, ukukholwa ikona ukuletha imisebenzi. Kodwa uma ukukholwa kukhona nemisebenzi izoba khona, lezi zinto zowu-two ziyasebenzisana, ngeke uze ukwazi ukuzihlukanisa. Ngeke uze ukwazi ukuzihlukanisa. Okwesibili uJakobe akuvezayo kuverse 22 ukuthi ukulungisiswa ngemisebenzi kusho ukuthini? Ukuthi kusho ukupheleliswa
ngemisebenzi, ukupheleliswa ngemisebenzi. Verse number 22, uyabona ukuthi ukukholwa kwakusebenza kanye nemisebenzi. So sichaze ukuthi kusho uthini ukuthi kwakusebenza kanye nemisebenzi. Kusho ukuthi akuhlukani. Imisebenzi nokukholwa into engahlukani. But ukukholwa ikona okuzala imisebenzi. But okwesibili nokuthi ukukholwa kwapheleliswa ngemisebenzi. Ukukholwa kwapheleliswa ngemisebenzi. Le gama bazalwane lithi ukupheleliswa alisho ukugcwalisa noma ilishort bese uyagcwalisa. Ukupheleliswa kusho ukufezekisa inhloso yento. Mathiwa into ephelelisa kusho ukuthi ufezekisa inhloso yayo. Bangafundela ku 1 John chapter number 4 verse 12. Uthi akekho umuntu osewake wabona uNkulunkulu. Uma sithandana uNkulunkulu uhlala kithi. Bese athi nothando lwakhe luphelele kithi. Nothando lwakhe luphelele kithi. Lento ethi nothando kaNkulunkulu luphelele kithi ayisho ukuthi uthando belishoda bese ngoba siyathandana uthando kaNkulunkulu selipheleleke mase belishoda. Lento ethi uthando kaNkulunkulu liphelele isho ukuthi masithandana sifeza inhloso kaNkulunkulu yokuthi abazalwane kumele ukuthi bathandane. Sibonakalisa uthando kaNkulunkulu senza lento uNkulunkulu abeyihlosile ngabantu bonke ukuthi abantu bathandane. So inhloso yokukholwa uJakobe uthi inhloso yokukholwa imisebenzi inhloso yokukholwa. Make kwaba khona imisebenzi kusho ukuthi ukukholwa kuyi-achieve target yakho. Kusho ukuthi ukukholwa ufinyelele emgomeni because ukukholwa umgomo wabo ukuveza imisebenzi. Kwi-1 chapter number 2 you remember verse 8 uthi sisindisiwe ngomusa ngokukholwa ngaphandle komsebenzi. But verse number 10 uthi sindisela imisebenzi emihle uNkulunkulu ayisilungisela ngaphambili umsamo. The intended goal imisebenzi. Ngababa uJakobe ma ethi lapha sisindiswe umuntu ulungisiswa ngemisebenzi usho lokho bazalwane usho ukuthi umuntu okholiwe ukholwa kuholela emsebenzini inhloso ngqangi noma into uNkulunkulu ayimisele ukuthi abantu bakhole kuye balungisiswe kuye ukuthi baveze imisebenzi. Ufakazi ukuthi umuntu ulungisisiwe ngokukholwa kuvela ngemisebenzi. Umuntu ebonakalisa imisebenzi lo muntu loyo ukholiwe. Alenye igama elichaza ukulungisiswa ngemisebenzi kuverse number 23. Verse number 23. Wagcwaliseka umbhalo othi uAbraham wakholwa uNkulunkulu wabalelwa kuye ukuthi kungulo. Ilela gama lithi ukugcwaliseka. Ukugcwaliseka. So lela gama lithi ukuqiniseka kwento. Ma usunesiqiniseko esiphelele sento uthi kugcwalisekile ku-fulfilled. uAbraham wakholwa uNkulunkulu kuGenesis chapter number 15. Mhla uNkulunkulu emkhipha uAbraham ethi inzalo yakhe iyoba nje. uAbraham waphuma wakuba inkanyezi wakholwa izwi kaNkulunkulu. iBhayibheli lithi ngalelo langa uAbraham walungisiswa phambi kaNkulunkulu. Ngesikhathi uAbraham enza njalo wayengenzanga nowodwa umsebenzi. Sifuna kancane kuRomans chapter number 4. AbaseRoma chapter number 4. Sibuke conclusion because Paul ayiveza mayicaphula kancane lelizwi. Verse 1. Ngakho ke siyakuthi uzuzeni uAbraham ukhokho wethu ngokwenyama na. Ngokuba uAbraham walungisiswa ngemisebenzi unokuzigabisa. Kodwa hayi phambi kaNkulunkulu. Wayengenawo uAbraham uzigabisa phambi kaNkulunkulu ngoba uAbraham akalungisiswanga ngemisebenzi. Verse number 3, kanti umbhalo uthini na? Uthi, kepha uAbraham wakholwa uNkulunkulu, kwabalelwa kuye ukuthi kungokulunga. Verse 4, kodwa umuntu osebenzayo, umholo awutholayo, ubalelwa kuye awubalelwa kuye ngokomusa, kodwa ngemfanelo yakhe. Kepha kuloyo ongasebenziyo, nokho ekholwa yilowo olungisisa ongamesabi uNkulunkulu, ukukholwa kwakhe kubalelwa kuye ukuthi kungokulunga. Ngapha uAbraham walungisiswa phambi kaNkulunkulu ngaphandle komsebenzi kuGenesis chapter number 15. But masufika kuGenesis chapter number 22 la sifunde khona lithi iBhayibheli uAbraham ke bathi walungisiswa ngemisebenzi. Akusho ukuthini lokho bazansi sihlanganisa kanjani lezi zinto zombili? And iperiod yokudlukanisa is 40 years. 40 years ago uAbraham walungisiswa phambi kaNkulunkulu ngokukholwa kuphela ngaphandle komsebenzi. Kodwa after 40 years uAbraham
ukhomandwa uNkulunkulu noma uNkulunkulu uthi akathathe indodana yakhe ayenze umhlatshelo and uAbraham ulalela izwi kaNkulunkulu uthatha indodana yakhe uIsaka uhamba nayo ngokulalela izwi kaNkulunkulu and iBhayibheli maliveza leso sithombe leso lithi uAbraham walungisiswa ngemisebenzi. But the question, kusho ukuthini lo? Kusho ukuthini? Kusho lo bazalana amazwi engelosi uAbraham esethatha inkemba noma ethatha umkhonto efuna ukuhlaba indodana yakhe ewashoyo kuGenesis chapter 22 verse number 12. Yathi ingelosi kuyena ungamthinti umfana. Ungamenzi lutho ngoba manje sengiyazi ukuthi ungumuntu omesabayo uNkulunkulu ngokuba awigodlanga indodana yakho ezelweyo. Noma leyo uAbraham ayenza kuGenesis chapter number 15 uma esenza umsebenzi wokukhola ethatha indodana yakhe yenza umhlatshelo yaqiniseka ngalelo langa. Kwagcwaliseka ukuthi ngempela uAbraham ukholiwe. But sabona kanjani ukuthi uAbraham ukholiwe ngempela? Sabona ngendlela uAbraham aphila ngayo. Wafika walungisiswa ngokukhola ngaphandle kwemisebenzi, waphila yonke leminyaka elandela uNkulunkulu enza intando kaNkulunkulu. Ngisho uNkulunkulu esemkhomanda ukuthi akathathe indodana yakhe ayenze umhlatshelo, uAbraham akangabazanga, wathatha indodana yakhe ethembile uNkulunkulu. Uma esezokwenza umhlatshelo ngayo, ithi angel ungakwenzi lokho. Sengiyazi manje. Because this is a confirmation. I know. But akaqala ukukhola namhlanje uAbraham kade akholwa uAbraham, but ngoba esenza lo msebenzi lo seliyabonakala ukuthi ukholiwe ngempela uAbraham. Because the justification is confirmed. I know ukuthi ukholiwe ngempela uNkulunkulu. I know ukuthi ukholiwe ngempela uNkulunkulu. So imisebenzi yamlungisisa umuntu, but imisebenzi imlungisisa kanjani umuntu? Imlungisisa ngendlela yokuthi iyaveza ukukholwa kwangempela, iyaveza ukuthi lo muntu lo ukholiwe ngempela, kubonakala ukuthi ngempela lo muntu ukholiwe kuyikholo langempela. Amen. And isiphetho uJakobe asivezayo lapho kuverse number 24 uma eseveze ukuthi Abraham walungisiswa ngemisebenzi kuNkulunkulu uthi kuverse number 24. Ngiyabona ukuthi umuntu uyalungisiswa ngemisebenzi hayi ngokukholwa kuphela. Ngiyabona ukuthi ukukholwa kulungisisa umuntu ahambe kodwa kuhamba nemisebenzi. Ngiyabona ukuthi kubonakala ngendlela umuntu aphila ngayo. Akagcini umuntu kusho ngomlomo ukuthi ngikholiwe, but ibonakala ngendlela azoqhubeka aphile ngayo. Ngiyabona ukuthi ukukholwa kulungisisayo ahambe kodwa kuhamba nemisebenzi. So ukukholwa kulungisisa umuntu akukona ukukholwa kuhamba kodwa, ukukholwa kuhamba nemisebenzi. Akukona ukusho kuphela ngomlomo ukuthi ngikholiwe uJesu Kristu, ukubonakala ngendlela ephila ngayo ekhombisa ukukholwa. Isibonelo sesibili izwi kaNkulunkulu elisivezayo, isibonelo sikaRahabi Israel. Verse 25 izwi kaNkulunkulu lisho njalo, kanjalo uRahabi isifebe akalungisiswanga yini ngemisebenzi, ngokuba wemukela izithunywa wabuye wazishushumbisa ngenye indlela na. Kukhulunywa ngowesifazane la waseJerikho owayekade enempilo engaqondile, ingakho even namanje ubizwa ngokuthi uRahabi isifebe. But lo wesifazane wezwa izwi ngoNkulunkulu kaIsrayeli, watshelwa ngoNkulunkulu kaIsrayeli ukuthi bakhiphe kanjani eGibhithe abantwana bakaIsrayeli, wabawelisa kanjani ulwandle olubovu, uzinqobe kanjani ezinye izizwe, futhi uzonqoba kanjani ngisho iJerikho. Watshelwa ngoNkulunkulu, but wathi mayitshelwa ngoNkulunkulu, we don't know bazake kwenzeka kanjani. Maybe someone preached, maybe khona umuntu wakaIsrayeli wahamba washumayela eJerikho. But iBhayibheli clear ukuthi abanye bayiqinisa inhliziyo zabo. Isikhathi belizwa lelo lizwi lelo abamkholwanga uNkulunkulu kaIsrayeli, abaphendukanga ezenzweni zabo. But la iBhayibheli isivezela owesifazane owathi mayizizwa le ndaba wakholwa uNkulunkulu kaIsrayeli, wabeka ithemba lakhe kuNkulunkulu kaIsrayeli. But how do we know? Sazi kanjani ukuthi uRahabi wakholwa? Sabona ngani ukuthi uRahabi wakholwa? Sabona ngemisebenzi. Akubanga ukusho kwakho uRahabi. Sabona mase kufika inhloli kuJoshua chapter number 2 zithunyiwe uJoshua. Mayifika inhloli iBhayibheli ithi la wenzani uRahabi verse 25. uRahabi wazamukela inhloli. Lokho ubodwa nje zathi mayifika inhloli uRahabi wayivulela umuzi wakhe wazamukela. She did that esibizwa nje hospitality. Wazamukela inhloli. But ayigcinanga ukuzamukela inhloli.
ethi wathi esezamkelile intoni wabuye wazishushubisa. Base kufika lapha befuna ukubebuza ukuthi baphi laba bantu wabathatha wafihla phezulu lapha ophahleni wabashushumbisa. And if I notice because I know there must be a question ethi ngabe kwakuright ukuthi aqamba amanga uRahab. IBhayibheli lithi walungisiswa ngokuzamkela nokuyishushumbisa hayi ngokuqamba amanga. So it's very clear walungisiswa ngokuyishushumbisa waphinde futhi wazambisa ngenye indlela. Wazamkela wayishushumbisa wazambisa ngenye indlela. Very clear, skipping amanga. Very clear. But leso senzo leso saveza ukuthi uRahab ukholiwe uNkulunkulu kaIsrael. Takhumbula bazalwane kuJoshua chapter number 2 uthi uma ufethu udlangala lesifundela uRahab before zilale wahamba wayenzona. And it is catching imayelana noNkulunkulu. Ngizwile lezi. Ngizwile ukuthi uNkulunkulu wayekwenzeni. Ngicela ke mase nifika senizobhubhisa. Ningihawukele. Uyazi ukuthi kuzokwenzeka ngempela uNkulunkulu uzobabhubhisa. Wazi yonke into ukholiwe uNkulunkulu. Therefore uRahab walungisiswa ngemsebenzi. Mina ukukholwa kaRahab wabonakalisa ukuthi ukukholwa ngempela ngemsebenzi yokukholwa kaRahab. Ukukholwa kubonakala ngemsebenzi yokukholwa. Uma imisebenzi yokukholwa ingekho nokholwa kukho futhi. Bazalwane ukuze ngifisa ukubuza namhlanje emiphi lemisebenzi uAbraham kanye noRahab abalungisiswa ngayo. Imisebenzi enjani imisebenzi yokukholwa? Imisebenzi enjani imisebenzi ehambisana nokukholwa? Imisebenzi enjani? Imisebenzi enjani le iBhayibheli libiza ngokuthi imisebenzi yokukholwa? Imisebenzi bazalwane imisebenzi ezalwa yikholwa. Bayithi iBhayibheli imisebenzi yokukholwa lisho ukuthi imisebenzi ezalwa yikholwa ukukholwa. Akuyona imisebenzi efana njengama-aphula lawa kaKhisimusi afakwa esihlahleni. No, imisebenzi efana njengama-aphula lawa esiwathola esihlahleni aqhamuka kusona isihlahla. Imisebenzi eqhamuka kukona ukukholwa izalwa ukona ukukholwa. Umuntu uyenza ngokuyikholwa noma umuntu uyenza ngokukholiwe uNkulunkulu. IBhayibheli lo msebenzi leyo libiza ngokuthi imisebenzi yokukholwa. Awuyenzi nje kodwa uyenza ngokukholiwe. Into esemqoka la ukuthi ukholiwe ngokukholiwe wenza imisebenzi ehambisana nokukholwa kwakho. Bale misebenzi futhi okwesibili imisebenzi eveza ukukholwa. Umuntu uma eyenza awukwazi ukugideka uvela ubone eqala ukukholwa. Ngamangazi ukukholwa kuyifront if mayenza ubona ukuthi ukukholwa ngempela. Imotivation yakho ukukholwa but at the same time imisebenzi display ukukholwa iveza ukukholwa ngaphandle. Akuveli yona imisebenzi kodwa into evelayo ukukholwa because imisebenzi yokukholwa. Imisebenzi ehambisana nawo ukukholwa. Umuntu uma yenza with faith. Ihambisana nawo ukukholwa. Ayihlukani nokukholwa nemisebenzi. Akayenzi umuntu uyazi lo msebenzi bazalwane engenawo ukukholwa. Athi lo muntu eyenza kodwa akayenzi ukukholwa. Basikwenza isibonelo naye ingane uJumile uthi hamba uyoshanela lapha. Ithi hamba uyoshanela kodwa injani iginiwe emlonyeni wayo iginiwe ithukuthela iyakhala. Lo msebenzi la imisebenzi kodwa akuyona imisebenzi esuka from a good heart. Ngaba mazikhona eminye imisebenzi enjalo lapho umuntu eyenza kodwa akuyona imisebenzi yokukholwa. Imisebenzi yona kodwa akuyona imisebenzi yokukholwa. Le misebenzi le ethiwa iyalungisisa imisebenzi ehambisana nawo ukukholwa uqoba ihlukana nokukholwa. Njengoba ngishilo njengalesihlahla nama-fruits kuyiphathi kuyinto eyodwa. Ama-fruits asayiphathi esihlahla kodwa ayiphathi esihlahla ezalwa yisona isihlahla. Kanjalo le misebenzi le ihambisana nabo ukukholwa into eyodwa nokukholwa kodwa ukukholwa ikona okuzalayo ngale misebenzi. Bale misebenzi enjani? Kusibonela sikaAbraham bazalwane sibona ukuthi le misebenzi le iwukulalela uNkulunkulu noma ngabe kubiza ukulahlekela. Ukulalela uNkulunkulu wenza intando kaNkulunkulu noma ngabe kubiza ukuthi ulahlekele. Abraham walalela uNkulunkulu wenza izwi likaNkulunkulu noma ngabe kwakubiza ukuthi alahlekelwe indodana yakhe esethembiswa. IBhayibheli lithi akazange igodle indodana yakhe. Ngoba izwi likaNkulunkulu lasethe Abraham thatha indodana yakhe, uAbraham wathatha indodana yakhe wayenza umhlatshelo noma ngabe kubiza ukuthi alahlekele indodana yakhe, uAbraham wayeready ethemba uNkulunkulu. uRahab
wangenisa ihambo, warisk ukuphila kwakhe. Le nto uRahabu ayenza yayingenza ukuthi inkosi imbulale uRahabu. Ngabazi uRahabu warisk ukuphila kwakhe ngenxa yokukholwa. Ngabazi le misebenzi esikhuluma ngayo yimisebenzi la khona umuntu obheka uNkulunkulu enza intando kaNkulunkulu, noma ngabe kubiza ukulahlekelwa, ngabe kubiza ukulahlekelwa izinto, noma ngabe kubiza ukulahlekelwa ukuphila kwakhe imbala. It's obedience lento esikhuluma ngayo bazalwane. I-obedience to izwi kaNkulunkulu. Ngabo sesikhuluma bazalwane la ukuthi mhlambe next week senizovuka manje kube mina oyoklina esontweni, senizovuka manje kube mina othenga izinkwa, kube mina olungisa lapha. Zonke lezi zinto zinhle bazalwane, le misebenzi esikhuluma ngayo yimisebenzi umuntu lapho esuke obheka izwi kaNkulunkulu noma ngabe kubiza ukulahlekelwa. You obey the scripture. You obey izwi kaNkulunkulu. Sikhuluma ngokulalela izwi kaNkulunkulu, ngokwenza lokho okushiwo izwi kaNkulunkulu. Obedience. Obedience. Noma ngabe uzizwa kahle emotional, but you obey. You obey. Obedience. Noma ngabe kukhona izinto ezokulahlekela, ukobeya noma ngabe kubiza ukulahlekelwa umsebenzi. Ukobeya noma ngabe kubiza ukulahlekelwa ukuthula kwangaphakathi, uyazi ukuthi lento engizoyenza manje izongenza ngilahlekelwe ukuthula, but you still obey. Ukobeya lokho noma ngabe kubiza ukulahlekelwa abantu abathandayo nosondelene nabo empilweni yakho, you still obey. Ukobeya noma ngabe kuthi uzolahlekelwa inhlalakahle, ukuthokomala, ukujabulela impilo, you still obey. Obedience. Bakhulunywa ngemisebenzi yokukholwa, kukhulunywa ngalokho. Kulesikhathi esiphila kusona namhlanje bazalwane, we have standard esisibekile la khona si-obeya uma into ihambisana nami. Si-obeya uma into izongenza kube right emotional. Si-obeya uma into izokunikeza impilo enhle nethokomele. But this obedience is the obedience no matter what. Ukobeya noma ngabe kubizwa ukulahlekelwa ukuthokomala kwempilo, noma ngabe kubizwa ukulahlekelwa noma yini, even ukuphila kwakho uqobo njengoRahabu. Follow chapter number 14, yakhumbula verse 25. Wathi lapho uJesu Kristu ebona isiqholo, waphenduka wathi kuzo, umuntu eza kimi, kepha kamdeli uyise, unina, umkakhe, abantwana, abafowabo, odadewabo, ngisho ukuphila kwakhe imbala, ngeke abe umfundi wami. Naloyo mathuba isiphambano sakhe angilandele, angeke azabe umfundi wami. Namazi nayi ifaith esikhuluma ngayo, ifaith lakho ukulandela uJesu Kristu, ukuthobela uJesu Kristu, kubiza ukulahlekelwa inoma yini. That's very true bazalwane. Ukukholwa uJesu Kristu ungakwenza ulahlekelwe umsebenzi. Ukukholwa uJesu Kristu ungakwenza ulahlekelwe umndeni wakho. Ungakwenza ulahlekelwe abangani bakho kade uzwana nabo. Ungakwenza ulahlekelwe imali, ungakwenza uluze ibhizinisi obade ulenza. Ungakwenza ulahlekelwe ngisho nawe uqobo lwakhe imbala. But the kind of faith ekuyiyona esindisayo, faith willing to lose everything to follow Christ. Ukholwa okulungele ukuthi ngalahlekelwa yona yonke into ukulandela uJesu Kristu. Njengoba sila abazalwane, I believe kunohlobo olubili labazalwane. Yilabo abangafuni ukuza kuJesu ngoba basaba ukulahlekelwa. Bayazi ukuthi ukuza kuJesu Kristu kungaholela ekutheni ahlukumezeke ekhaya ngoba ekhaya bakholwa amadlozi. Basaba ukuhlukana namasokamo, bayazi ukuthi ukuza kuJesu Kristu kuzomela uhlukane nesoko elingakholwa noma intombi engakholwa. But izwi kaNkulunkulu lithi ngoba unako ukukholwa ukusinza. That is why you fear those things. Ngoba unako ukukholwa ukusinza. Izwi licacile, uma usaba ngeke waba umfundi kaJesu. Uma usaba ngeke waba umfundi kaJesu. Usinqabile isipho sokuphila phakathi. Ukhethe izwe nokhetha uJesu. Ukhethe intokomalo nemfudumalo yesikhashana kunokhetha ukuphila phakathi. Izwi laNkulunkulu likhiye, ifaith esindisayo ile willing ukulahlekelwa yona yonke into ukulandela uJesu Kristu. Balikhona olunye uhlobo lesibili ekuyilona abazalwane engifisa ukuthi sibe yilo namhlanje.
Yilabo abadele konke. Badela konke ukulandela uJesu Kristu. Badela imindeni yabo. Badela abangani babo. Badela intokomalo nemfudumalo yokuphila yalesikhashana. Badela konke ukulandela uJesu Kristu. Badela ngisho ukuphila kwabo uqobo. They are ready even to die to follow Christ. Balungele ukushiya yonke into. Ayikho empilweni yabo into eqophisana nokubobheka uJesu Kristu. Uma kubiza ukulandela uJesu Kristu, bangenza noma yini ukulandela uJesu Kristu. Ababuzi kabili. Yilabo abangaliquestion izwi kaNkulunkulu. Izwi kaNkulunkulu malikhuluma nento engathi iyabahlukumeza kancane, bangamele ukuhlukumezeka kokulalela izwi kaNkulunkulu kunokudisobey izwi kaNkulunkulu bathola intokomalo esikhashana. Balungele ukuthobela uJesu Kristu. Noma ngabe ukuthobela uJesu Kristu kubiza ukufa imvalo, babizele balungele ukumthobela uJesu Kristu. Umbuzo engifisa ukubuza wona namhlanje bazalwane, ngabe uyena lo mzalwane? Ngabe uyena lo mzalwane odele konke ukulandela uJesu Kristu? Ngabe impilo yakhe iyakuveza ukuthi uyaye obedience Christian? Noma into oyibeka phambili ama-emotions wakho, into obephikisana nama-emotions akho, you disobey ukuze ube right emotional. Ngabe into ehamba phambili intokomalo yalelizwe yini, imfudumalo yesikhashana yalelizwe, into obone ngathi izoqedela imali noma izokwenza ube discomfortable kulesikhathi esiphila kusona, you rather disobey Christ ukuze uthokomale kulesikhathi ophila kusona. Are you willing to lose everything? Uyayibona nibazalwane into ebaliwe la, ongamdeli uyise, ongamdeli unina, ongamdeli umkakhe, ongabadela abantwana babo, ongamdeli abafowabo. Lo muntu lo angeke azabe umfundi kaJesu Kristu. Kubala ama-relationships abaluleke ngaphezu kwawo wonke ama-relationships emhlabeni. I'm willing to please Christ more than my wife. I'm willing to please Christ more than abantwana bami. Ngiwilling ukuthobela uJesu Kristu. The obedience life. Impilo yami is obedient driven. Nakuba sifuna ukwenza lokho kushiwo izwi kaNkulunkulu. Umbuzo uthi are you willing ukulandela uJesu Kristu noma ngabe kubiza ukulahlekelwa ukuphila kwakhe? Noma ngabe kubiza ukulahlekelwa ukuphila kwakhe mbala. Impilo yakhe yakukhombisa into ukuthi wenza izwi likaNkulunkulu. Wenza lokho uNkulunkulu akusho. Fana noAbraham. Ungathatha indodana yakho uyoyibeka kwi-altar wenza umhlatshelo ngayo. Bese uNkulunkulu athi qinisekile namhlanje ukukholwa kwakho. Qinisekile namhlanje ukukholwa kwakho. Kunola basalwana ukwenza isifungo sokukholwa. Fana nalokho bekwenza umfana wami uthi hayi namhlanje ngicela ukubhabhadisa noma ngabe ngasho noma yini. Yonke into engifuna ngayikholwa kwanamhlanje. Very easy. Kodwa umbuzo uthi ulungele ukulandela uJesu Kristu ngokuphila kwakho na? Ulungele ukulandela uJesu Kristu ngokuphila kwakho. Ulungele ukuthobela uJesu noma ngabe kubiza ukulahlekelwa. And the loss will be great. Kuzoba kukhulu ukulahlekelwa. Bazokuhlamuka abangani bakho. Umndeni wakho kwamadlozi uzokuhlamuka. But ulungele ukugela konke ukulandela uJesu. Isho abantwana bakho, isho ingane zakho, isho unkosikazi wakho, isho umsebenzi wakho, isho inhlalakahle yakho. Ulungele ukuphila a discomfortable life ngenxa yokuthi ulandela uJesu Kristu.